Sinibingelele-ke babukeli emakhaya, sinibingelela phansi kohlelo lwethu Umgwazelo. Babukeli emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya ehlezi ingwenya. Babukeli emakhaya, namhlanje-ke sibhalele usisi la, wathi ucela simsize ayo-confronta umngani wakhe. Khona iy'nsolo amsola ngazo, umsola ngokuthi babolekana naye ne-boyfriend yakhe imali and futhi engazuthi uphuma nama-out ne-boyfriend yakhe. So engazuthi uyamsola ukuthi khona okushaya amanzi between yena ne-boyfriend yakhe. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi and anginawo futhi amaningi. Ake sinikeleni khona, ke siyomuzwa ukuthi usisi ukhala ngani. Babukeli, igama lami uZiyanda. Ngibhalele kwi-show kuba bengifuna ukubuka ukuthola ukuthi kahle kahle umngani wami wenzani kahle kahle ne-boyfriend yami, cause sebabolekana imali, bayanyonyoba, bayahamba baphume ngobusuku, bahambe baye egroovini, angazi kwenzakalani, angitholi. So kahle kahle bengifuna ukuthi a-confess, so yingakho ngigcine ngibhalele Umgwazelo. Bengifuna ukuthola nje lokhu ukuthi kwenzakalani kahle kahle phakathi kwabo bobabili. Asingeneni. Qoqo. Chomo, njani? Ngiyaphila nami, Chomo. Qo sisi, unjani? Yebo. Ngiyaphila, Chomo, njani? Size nosisi la, ngithemba ukuthi uyamazi. Umazi kanjani? Umngani wakho. Okay. Umngani wakho la ungazi ukuthi unenkinga la mayelana nawe ne-boyfriend yakhe. Inkinga kanjani mhlawumbe? Hayi sisi, usungamchazela ukuthi inkinga yakho ukhala ngani? Inkinga yami la, Chomi, ikanje. Ngifica ukuthi nina nibolekana imali. Mina angikwazi lokho. Niyanyonyobelana nje emva kwami, nina nibolekana imali. Okay, ngayiboleka vele mngani imali kumuntu wakho, kodwa lokho akusho ukuthi khona into esiyenzayo. Akusho kanjani ukuthi khona into eniyenzayo, Chomi? Njalo nina xa kuphunywa esikolweni nihamba nobabini. Nguye useyanyonyoba ebusuku, uyaphuma, niyahamba nema-groovini. Sekubonwa kwizethazi nje, kwenzakalani? Uyena phela suke ngibizile, ngisuke ngizothini, nginqabe? Xa ekubizile ke ngoku, why ungazoxelela mna? Bengingaboni ukuthi mngani ungaba nenkinga nalokho, ngoba uyazi ukuthi ngeke ngize ngenze lutho indoda yakho. Hayibo, kanjani? Ngeke ngize ngenze lutho, ngingayenza indoda yami, mngani wami? Ha. Kuye kuyenze Hayibo, lutho ngeke kanjani, uzenze Chomi? lutho kanjani? Unyonyoba naye ebusuku kodwa ngeke kuyenze. Ima njengoba uphuma out nje nendoda yomuntu, wena ubona ukuthi futhi indoda yomngani wakho awuyiboni inkinga. Inkinga lapho ngoba ayikho into esiyenzayo. Ngabe ngcono mhlawumbe ube siyathandana-ke, bengizoyibona-ke inkinga lapho. Manje angiyiboni ngoba sisuke Ima-ke senze wena ungafila kanjani uma kuthiwa indoda yakho le usisi enza nayo Uma le nto? bengathandani. Niyanyonyoba ebusuku, niyanyonyoba, niyanyonyobelana nje nina, nibonwa left, right and center, nibhizi. Mina ndiyazi loo nto. Lento eshoyo nje angiyazi, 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 angiyazi bandla, ngifuna uqamba amanga. Anihambi nonke? Siyahamba sonke, ngiyasho nje. Pho why? Siyahamba sonke. Hayi, ngeke. Kodwa Chomi. lokho akusho ukuthi siyathandana. Mna andisenalo ixesha lakhe. Mefika endlini uyafika uyahamba. Kumele ukhulume naye phela lokho. Njani? Indoda yakho nje. Njani? Uma ukuthi khona into engahambi kahle emjolweni wenu, wena khuluma nendoda yakho, mina ngingenaphi lapho? Wena-ke yintoni ibinzima ukuthi okay fine, usuyambona ngendlela enza ngayo, yintoni enzima uba ungixelele uba hayibo Chomi, ndiyabona uba nakho usesenze 1 no 2 no 3 kwi-boyfriend yam, Chomi? Uzela, uyazi nawe ukuthi ngiyayithandela utshwala. Ima-ke Nisuke wena ungahamba niyoyiphuzela. kanjani ne-boyfriend yomuntu, uhambe uyophuza ne-boyfriend yomuntu? Sijwayelene nje. Ujwayelene kanjani ne-boyfriend yomuntu? Ayikho into wrong lapho, mina ngiyibona into wrong. Ayikho njani, Chomi? Ima, Njani? ima-ke wena uma ngasathatha i-boyfriend yakhe ahambe nayo, wena ungafila kanjani? Mina ngeke ngize ngibe nankinga ngoba ngizobe ngazi ukuthi bazobe bengathandani. Uze uboleke ngisho imali. Ngangisenkingeni, ngangiyidinga imali. Cha, ayikho nami. Why imali Yini ungezange ungakhulumi uzoyiboleka nomngani kuwe? wakho? Why ungazithanga Ngaqala nami? kuwe mngani, uyakhumbula ngale day ngithi ngicela ungiboleke imali, wathi awunayo? Then xa Ngase ndithumela ngiboleka nayo, kuyena-ke. wawungashongo ukuthi andiyiboleke Ngangiyidinga kuwe? kwakuyi-emergency. Why ungashongo uba mandiyibolekele wena, ndikubolekele? Ngicabanganga ukuthi ngicele wena kuqala. Chomi, i-wrong le nto oyenzayo. Nina Futhi ngangithi senanyonyobelana. mhlawumbe ungixoxelile ukuthi Ungixoxela njani? Nako kandixoxelanga. Siyathandana nje kanti angixoxeli. Angani wena ukwazile uba uyiboleke kum xa ndithi andinayo, ninyonyobe ujikele emva kwami uhambe ufuna imali. Angiyonyobanga, angiyonyobanga. Wenzeni? Mina into Wenzeni? engiyisuspectayo engazi Wenzeni? ukuthi wena ufuna ukuthathela umngani wakho indoda. Vele, vele, vele. Nawe bhuti nje. Vele. Ngicela uye ukukhuluma into engekho. Ikhona, Cha, yiphi yini yiphi yiphi ekhona? Yiphi ekhona? Khona ile ukuthi asithandani, ayikho into esiyenzayo, ayikho into esihlanganisayo. Ngaboleka imali. Yey, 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 Chomi, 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 Chomi. Ungahamba nendoda yomuntu nihambe Musa, nje musa niyoyiphuzela uxoxa, musa kujike uxoxa. kuphele kanjalo. Uyaxoxa, uyaxoxa. Ima-ke manihamba-ke wena nayo. Manihamba wena nayo. Nisuke nibangaki? Kusuke kuyimi nabangani bakhe namanye amantombazane engingawazi. Ima-ke yona isuke ihamba nawe. Ngisuke ngihamba nabo bonke. Abangani bakhe bona basuke behamba nobani? Basuke besithanda kusuke sihamba sonke ndawonye nalawo mantombazane engingawazi. Oh. Wena usuke wazibani kuleyo group? Alright. Ngisuke ngazi abangani bakhe naye indoda yakhe. Icacile lento. Abanye abangani bakhe basuke be-organize amadoda wabantu, iy'ntombi zabantu. Iy'ntombi zabo. Then wena ubese uba intombi yakhe, uvuma uku-organize. Okay, makuthi kuhamba ngom-organizer usuke engabizi ngani-ke wena njengentombi yakhe. Naku phela nse niyanyonyoba nje, iyona nto eniyenzayo hey. Ukube siyanyonyoba ngabe sihamba abantu bengasiboni. Manje abantu basuke besibona la emgwaqeni usuke ingekho into. Wena yini ungalandi umngani wakho uthi Mthomi? Kona why ungathi kumbuza ukuthi why ungahambi? Why ungalandi ichomi? Awucabanga wayicabangela wena. Ngangiyidinga nami imali. Emva kokudinga imali. Naye wayengakwenza mhlampe lokho, naye futhi mhlampe ngahamba. Ndangeke ndiyenze loo nto mna kwi-boyfriend yakho, tshomi. Ndandizobuya ndizokuxelela uba i-boyfriend yakho yenzani. Ngiyaxolisa mngani ukuthi-ke mhlampe ubona ku-wrong ukuthi ngihambe. Ku-wrong vele tshomi, ku-wrong. Ayikho wena awukuboni lokho ku-wrong. Ayikho into ongayazi. Mina side lami angiyiboni into e-wrong lapho. Ubona ku-right. Suke siyiphuzela, singekho into e-wrong esizoyenza. Siyophuza nje kuphela siyayibuyela ngiyilalela endlini yami nayo iyilalela endlini yakhe. Imake mase niqeda ukuphuza nje mase kuyahlukana nje kamnandi kanjalo. Yes. Ayikho ke leyo. Yabo lento oyishoyo. Kwawena nawe uyazi. Ayi noma ngisuke ingekho nje. Ayikho. Wakhuluma amanga sisi. Uyaxoka Tommy. Esuke yenziwa yimi usuke vele ngawo. Hayi ukhuluma amanga. Ayikho. Mina ungazi. Mina nguwena ngingacela nangu Chomi ngimbuze ukuthi Chomi ngicela sihambe nayi boyfriend yami ingifonelile. Yathi nayi boyfriend yakhe ingifonelile ithi asiphume. Nje njengoba isiphuma nawe out nje wena osuyinto osuyintombi. Kona xa ithi iphuma naye wena nawe out wena why ungabuzi uba why ungaphumi nentombi yakho? Okay ke mngani sengizosho ke next time. Usuzosho next time but all along wena ubujikela emva kwami. Buthuleleni sonke lesi sikhathi. Ngoba bengayiboni into wrong. Angithi ngibona into wrong. Oh wena eyakho ngiyiboni sengenza lapha ukuthi ngoba yena ubona ngathi ku wrong ukuthi ngihambe ngiyophuza nendoda yakhe. Imali anenzi lutho shosho anenzi lutho naye. Anenzi lutho. Anginayo ngisho inamba yendoda yakhe. Uma uthi anenzi lutho awunayo ngisho inamba yendoda yakhe. Isibindi sokuthi uzucela ukuboleka imali. Uzucela ukuboleka imali. Sasihamba wayefone ngefoni yomngani wakhe. Wayefone ngefoni yomngani wakhe. Singatsho ngefonini yakho inamba yakhe ayikho. Imake sicela ukuthi simfonele simcheck ukuthi nabanganini ngampela. Sicela ukuthi uma umfonela futhi lapho wenze sure ukuthi ifoni before ayibambe wena uyathula. Sicela ukuthi usifone usisize usifonise yena noma umfonele. Letha la ndiyifake. Awunayo inamba yakhe? Uthi akanayo kaloku. Imake mayithola usisi ukuthi ngampela niyajola nendoda yakhe. Anazi ba yiphi le namba engekhoyo cause nathi iyavela lapha. Yiphi le? Cause wena uthe awunayo inamba iyavela inamba kodwa apha. Hayi ngiyazi into. Awuyazi njani Ntombi? Angiyazi. Njani vele efonini yakho kodwa wena uthe awunayo? Kanti umngane into enjani emhlabeni? Nansi iyavela mi. Iyavela kodwa ubhizi uthi fona phela. Usana ungihafa phela. Hawu. Inkinga unamanga. Anginawo amanga. Shuthi nisuke nihamba nami phela. Sicela ifake kwi last pick. Sicela ifake last pick. Yazi uyaphoxa. Requested number is not available at the moment. Ungakhulumi. Hello mama. Ngizama ukuthathele nje ongayithandi idliwayo nje namhlanje. Nginayo esitolo. I-obvious ke lento uyazi. Hawu. Uyazi. Unamanyala. Pho lana. Unamanyala. Unamanyala. Uphikani? Uphikani? Uyahlekisa lento yenza. Uphikani? Uphikani? Cha ningiyekeni, ngicela ningiyekeni. Ngiyekeni, uphikile. Uyaphika, uyahlekisa lento. Ngeli xesha ubuphika Jomba uphikani? Kanti uyahleka. Mana ubufuna ngithini? Ubuphikani? Wena uphikile nje. Uphikani? Uphikeni, uphikani. Uphikani? Ngiyekeni. Wafuna ukuthini mama? Ngiyekeni dile naye. Engixoxa indoda yakhe imuphi imali. Ngiyekeni dile naye. Oh, umona. Wena Wathatha indoda yami ngenxa yomona wena. Akuwona umona. Yini mengewona umona? Uyayibona ke lo ngento oyisixoxa. Angifuni imali. Yini mengewona umona? Angifuni imali. Vela umthandi. Wafuna imali. Cani ngiyekeni. Cani ngiyekeni ngiyekeni. Wena wafuna imali? Yebo. Wafuna imali? Ngiyamthanda eh. Uyangiqhela Tom, uyangiqhela. Hey, ma. Hayibo. Eh ma, wafuna imali kanjani sisi? Awuchazi. Wangixoxela ukuthi indoda yakhe imuphi imali. Ehhe. Wena ke emva kokuxoxeliwe Akekho umuntu ongafuni ukuba nendoda emuphi imali. kahle kahle ngumona ngoba nomona ubiwe nendoda inikeza imali. Yintoni xa Oh, yenza manje. umona? Ngifuna imali nami. Ufuna imali, why ungayicela endodeni yakho imali? Uyabona kodwa ukuthi i-wrong lento ayenza nawe sisi. Why ungayicela endodeni yakho? Izinto zakho nendoda yakho. Bengithi ngumngani wami oclose nami ndimxoxela yonke into. Then yena usekwazi ukunyonyobela amadoda abantu. Kodwa uyayibona i-wrong lento oyenzayo. It's not like vele uyamthanda, akanandaba vele naye. Ukuthathapho, ukuthathapho. Uhlala ungixoxela nje. Xa ngingenandaba naye uba wena mthatha. Oh, wabona wena uba mthatha. Wabona uba mthatha, ngomthathelani? Umthathelani? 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 Ngicela niyeke, ningandibambi. Ndiyekeni, ndiyekeni, ndiyekeni. Ndiyekeni, ningandibambi. So Wamthathelani manje wena? ixazululisa lento sithini? Wena udecide ukwenze njani ngendoda yomngani wakho? Ngoba vele useyazi-ke uma engenankinga nokuthi sibe isithembu. Isithembu my foot. Ndifile sani. Ndifile. Akunasithembu ozosithola. Akho sithembu ozosithola. Cha, phela. Anankinga. Isithembu soze usifumane sisi. Phela uma Ungase umane umbize. Ungase umane umbize. Wena umuntu okumele uphume. Andindawo Wena, wena. Wena uthathela umngani wakho into. Awunandaba nomngani benu. Andinje ndawo ntombi. Ndizinzile. Uzonginika yini imali yena? Ima, umngani. Uzonginika imali yena? Andinda uyaphuma. Kahle kahle wena uyadayisa yini? Uyaphuma. Pho manje, pho manje wakhuluma wathi wena unginika imali. Uyanginika imali, uyangithengela ama-cosmetics, ungenzela yonke into engiyidingayo. Ngobani? Yena uzongisiza ngani? Ungisiza ngani yena? Uba why ungacela indoda yakho? Ungafuni indoda yakho nje. Ungafuni indoda yakho nje. Anindiyekeni ningandibambi, ndiyekeni ntile naye. Indoda yakho akanandaba nayo. Ndiyekeni. Imali yazi into ezosiza la kumele silande Ndiyekeni. yena lo mfana lo. Naye akazochaza ukuthi kwenzakalani la. Mina ndifuna yena eze apha ecakwami iqondane. Mina nginankinga-ke shembani. Hawu. Singasale siqhubeka. Sizosala vele siyiqhuba. Umngani wakho lona wena Yena Ngoba uphika ubuphikani, ubuphikani, uphikeni. Anangona nomngani Hawu. olixoki mna. umuntu onjani? Ubelimenemene. Umuntu onjani sisi? Menemene vele. Umuntu Uthatha onjani indoda kahle kahle? yomuntu kube imali wena ungafuni yakho nje ezokupha imali. Ngitholele yakho. Uthole kabani? Eyakho. Ngeke uyifumane mama, ngeke uyinuke esithandwa sami. Ngeke awundindawo ngizinza ukuzinza mama. Khuleka. Futhi vele uhlale usho ukuthi awuyithandi. Ha Uba wena manje ngiyayithanda, sekumele uthathe lo noma advantage angiyithandi, yokuthi angiyithandi wena leyo. Ayithandi wenza isilima idonsa ngekhala uyenza. Menjenza isilima Oh, manje. ayifuni leyo eyami. Ngiyayihlonipha angiyidonsi ngekhala ngitshela. Eyami ngemamazi uthanda Oh, ungathandi futhi wena idonsa ngempumlo. ushaya umngani wakho ngesitini kahle kahle. Yes, iyona nto ayenzayo. Shuthi sorry. Libele bhizethi mnyani mnyani. Shuthi sorry mngani. Suthi mnyori mnyani ubani umngani wakho nomngani wakho namngani Vele wakho. sibona abangani. Manje sisi wena ubona ukuthi Makafonele yena lo imenemeneli lingumfana. afike Lizochaza eze la. kahle uba yintoni ingxaki cause nalo uqale waphika obvious naye uzaphika. Kodwa mina into engiyibukayo ngicathi ukuthi uvesane uhlukane nabo bobabili. Ubani? Uhlukane nendoda. Angeke ndihlukane ne-boyfriend yami na ngenxa yalona. Hawu. Hlobo. Asoze. Iyamuzwa ke, iyamuzwa ke. Ubani? Uyaphuma ethanda engathandi uzaphuma. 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 Uzaphuma ke ntombi, sobona uzophuma mama. Not going anywhere. Sizobona uzophuma ntombi. Angiceli kuwe futhi uyaphuma. We sisi. Alright, Besicela khuleka. ufonele ubhuti ukuthi akezela la akazocacisa udaba. Scrapper sakho mama, chip line wakho. Phone. Yona leyo ndoda yakhe ingitshela ukuthi izongithengela i-iPhone. Khuleka ke akuna iPhone wayinuka la. No, ngizoyithola vele. Alright, asilinde. Hey, ngiyathemba nabazali beni la bekhona bazoba shame kani. Nizoba ngamadoda kanje. Baby. Baby. Hey, nyebi. Ngicela usize la endlini. Manje, manje. Baby. Hayi, asike simlindeni ke. Sesimbone lo muntu Ngihlalele phansi nendaba. Ngihlalise lowo mntwana ngalapho ngihlale ngapha. Ndilindile. Inoba xa niwumntwana yintoni wena? Ah, gove elincane. Mani khathi. Elikhuthukile. Ima ke the time samlindile ke. Jonga, yabo wena namhlanje uzonifumana kahle emnqondo wakho, anizodlala wena mama. Angeke ndidlale wena. Ngibonele yami indoda. Ibambe, ibambe ntombi, ibambe sisi. Hayi, noma ngifuna ngiyifake kulo speaker nizwe nani. Ya babe. Ya njani sithando sami? Ngiyaphila baby. Ngithe phela ngicela ukuthi uze la endlini kancane. Kodwa ngifuna ukuyilungisa. Nakusiwona lo mdlalo wakho exhosa ubhizi uzongikhonkotha lo hamba nama-TV bazongishutha bangibonisa nezwe. Yeyi wena, yeyi wena, yeyi wena mnqondo wakho siyakudinga apha sani, siyakudinga. Woza, Uza ngiyamtshela ukuthi-ke iza. awusamfuni ufuna Hayibo. mina akafuni ukuzwa leyo uyayihlanyisa la. Hayi bo, uziqhela Ufuna ngisho kangaka lo. nokungishaya. Uyangiqhela lo. Hayi bo, anizova ngayaphi. Ndiyeke nawe ndiyeke. Eh, kahle kahle ukuba Yeke. ngisayizwa ngisho nendoda yami wena mina ngicela ungasondeli eduze kwami. Hawu, mangimtshela ukuthi awusamfuni wena. Ngiyamnika ifoni njengamanje, ngimnikeza ifoni njengamanje, ngicela umtshele ukuthi awusamfuni, usu-right ngaye, usuthanda mina. Yeyi wena sifebe sikanonkroyi wendoda. We baba. Sho baba. Kwenzakalani mfethu? Kwenzakalani? Musundihamba ndiye. Eh? Bambekile la emsebenzini, bambekile la emsebenzini. Lo sisi loyo kade ngamtshela into endala kabi engamtshela yona ukuthi hayi kahle kahle nje ethi kwami ngisamdingi. Oh, kanti kade futhi watshela ukuthi awusafuni. Kutshelwa ba, kutshelwa ba, emtshela Endodeni emtshela kuphi? Sisi, Hey wena wangitshelaphi? akasafuni nje. Wangitshelaphi wena? Wangitshelaphi? Asimlinge simuzwe. Kade ngamtshela nje. Ungitshela kuphi? Yini pho yini nangebuza usisi ethi bomtshela kuphi? Musukunibamba ndiyeke. Hayi, Ndiyeke ngamtshela ungandihlangisi. naye ukuthi kahle kahle lento yami naye ngoba ilungi. Ngacela ukuthi iyeke nje ngoba kahle kahle. Pho wase wena wa decide ukuthi ungene umngani wakhe. Uyena phela umngane wakhe ongiphethe kahle ungenzela into engiyidingayo ngesikhathi engisifunayo. Usafunani pho kum? Usafunani? Awusafunwa-ke sisi. Salani nobabini izinja. Salani, salani zifetyane ezincane. Okay babe. Anizodlalani ntambama. Ndiyeke, ndiyeke, ndiyeke Hayi ke. ndihambe, ndiyeke ndihambe. Hayi minje. Uyangiqhela lo. Hayi Uyangiqhela. imasisi. Ayikho into akuqhelayo la. Uyangiqhela, uyangiqhela. Vele ndiyaphuma kuni zifetyane. Ndiyaphuma vele. Phuma khona. Ndiyaphuma kuni vele Yeke, ndiyaphuma. yeke. Ndiyaphuma nje nina nizifetyane Angithi awuyihlonipha Ubhizi, awuyihlonipha ubhizi uyanyonyoba ujike Khuluma emva kwami. kakhulu, Ufunana ayikho indoda akunakukhuluma ekhuluma kakhulu. kakhulu, ayikho indoda yentombazane ekhuluma kakhulu. Khandiyeke, khandiyeke Ngeke, ndikulungise ngeke. kancane. Khandiyekeni, ndiyekeni. Hayi ungamshaya, ungamshaya. Yini ufuna umshaya? Ndifuna uqala ndiqondise before ndiyahamba. Ngiyeke mina ngishaya. Ayikho inkinga, ungangiqondisa ngisho sebehambile. Oh, why uzovuma bekuvimba? Uzovumelani pho bekuvimba? Bakuvimbelani pho? Ngike ngasho ukuthi abangivimbi. Uyangiqhela Ngike wena. ngasho ukuthi abangivimbi. Okay, hayi fine, ndiyahamba Usambe, nje. sisi, Ndiyahamba. Busy namadoda abantu eyona nto yaziyo. Sewona abantu sekweyami. Busy. Eyami. Hayi right. Hamba namakhamera akho.